Yazini engiyibonayo, izinkulumo zikaMayeni zineqiniso phakathi. Ngeke bafethu, zineqiniso phakathi. Umseleko umbeka phezulu uMakhumalo ngobani? Yazi khona into ayivezile umseleko lapha neqala u-episode 8 eveza indaba yokuthi uMakhumalo uyena okhokhela indaba zoma-insurance ey'moto. Uyena owenza sure ukuthi amakhosikazi iy'moto zabo zihlezi seqophelweni eliphezulu, isimo sazo zisesimeni esi-right ukuze bangaxakwa into ey'ningi. Uchaza ukuthini ngalokho? Nakhona futhi uyakuveza uMayeni ukuthi hayibo, yini izinto kumele zihambe ngomuntu othile, zingahambi direct wona sibe amakhosikazi akho. Kwenzeka kanjani lokho? Kwenzeka kanjani ngoba phela umseleko futhi abe uyena at least into engayenza uqasha umuntu onganakekela izidingo zabanye abafazi. Hayi ukuthi abe nomfazi ngaphakathi emndenini ozonakekela izidingo zabanye abantu abafazi ukuthi bahlezi benezinto ezirathi ngaso sonke isikhathi. Angeke uze kwazi ukwenza lokho. Ngeke nje uze kwazi. Liyabona lento le. Hayi, uqhathizwa kasayini umseleko. Uyoqhathayo. Isimo esichaza uMayeni ukuthi asoze saba right ezesiphikisa nje umseleko esho ukuthi asingeke sibe right kanjani ngoba akawufuna umndeni ekuthiwa ubani nobani abahlalelani noma basabhekani, ufuna kube right kodwa imess ecreator uyena umseleko. Imess ecreator yena akekho, nami ngiyena uMayeni angeke ngize ngithande kube khona umuntu ozoba ngaphezulu kwami sibe silingana ngokwezikhundla zethu emndenini ngoba phela ngaphandle kwaMacele bonke babafazi abalinganayo. uMacele singasho usudlunkulu kodwa naye uMayeni angithi unale right yokusho ukuthi naye ngokwakhe uNdlunkulu ndlela thizeni ngoba phela wafika aqala ngaphambi ukuthi uMacele abe khona ukuthi uMacele walotshelwa aqala uzoba uNdlunkulu. Alright, it's fine. But akulingani. Angabe sekubonakala kube sobala. Hayi isimo sikaMayeni noMakhumalo sizoze saphela ngoba umuntu osibhebhethekisayo uyena umseleko. Asingeke sibe right, angisiboni siba right. Ukhuluma indaba ukuthi uyena okhokhela lezi zinto, ukhuluma indaba ukuthi hayibo Mthombeni, hayibo.